ngithi phila ezwe lakamoya ngisho ngoba nawo unaso isimo sokuba umoya ngoba uNkulunkulu omkhonzayo lithi uziqu ntathu emunye uNkulunkulu Baba uNkulunkulu Indodana uNkulunkulu umoya oyingcwele bese lithi wena umfanekiso wakhe. So uma ngabe unesiqu sakamoya nawe unjani unesiqu sani sakamoya. Nikhona bazalwane. Phila ke lapha ezweni likamoya, lapha ezweni likamoya kufanele uyifundise nazi izinto. Na uvuke ekseni kunezinto oyifisayo. 1 zikhuluma. Uzibize ngezakho. Uzideclare njengezinto zakho. Nikhona bazalwane. Baba ngiyabonga noma imali ngingakayiboni kodwa ngiyazi imoto iyangena la ekhaya. Baba ngiyabonga noma imali ngingakayiboni kodwa ngiyazi ukuthi indlu izaphakama kuleli ekhaya. Baba ngiyabonga noma khona kubonakala ngazathi kunzima kodwa ngoba ngiyakholwa ngiyazi ukuthi labantwana bayofunda euniversity. Baba ngiyabonga ukhuluma ezweni lakuphi lakamoya. Why kumele ukhulume? Ngoba nasezweni lobumnyama bayavala. So nabavala kufanele wena wenze njani? Uvule. Alizwa ungabi semkhathini. Ungabi phakathi nendawo. Nikhona bazalwane. Hey, Dube Nkosi yami ngazi ukuthi bayizwa lento engishoyo. Angibekise ngawe Dube ngoba ngeke ukwate. Woza nesitulo sakho. Babdube. Hlala la. Kuze baza ngikhumbula ukuthi bengithini. Nase bebuyele emakhaya. Nangu umfundisi. Uhleli. Umfundisi lo. Ne? Lo umfundisi. Azange afuna ukuba umfundisi. Marikhona bebefuna ukuthi abe umfundisi. Ube neza kakhe inhlelo. But lo befuna ukuthi abe umfundisi wenza sure ukuthi ezweni likamoya uyabethela. Uma bekhansela ezweni lobumnyama bese kuhlangana nezwe likamoya lithola ukuthi kukhona into ebethelwe lapha. Kunesikhonkwane singavumi ukusuka ngoba sinjani sibethelwe ezweni lakuphi lakamoya. Nikhona bazalwane. Angikho ebufundisini bakhe maringila ukuthi nangoke sewumfundisi. Uyambona uthandazela umhlabathi wakho. Namhlanje wakhuluma phezulu kwawo. Izimpi zizosuka phezulu kwakhe. Zithi wena sewubaphumelelisile labantu. But ngoba umfundisi ukhulumile. Nikhona bazalwane. Lento ayikhulumile yokwenzeka ekhaya lakho. So na into yokwenzeka kuDube. Na ihamba buyele ekhaya. Imimoya yovuka. Eminye yothi engathi angaginqika nemoto afe. Nikhona bazalwane. But lo ngoba uyazazi ukuthi uyaphila ezweni likamoya. Nayo bekhuluma ukuthi nangena kule moto. Kosi drive imoto yami, kungasa drive mina ne license yami. Lento ekhulunyiwe ezweni lobumnyama automatically iyakhanseleka. Nikhona bazalwane. Automatically yenza njani? Iyakhanseleka. Abanye bayovuka ngo12 ebusuku bambize uDube. Bathi uyabona lo mfundisi usinyenyisile namhlanje. Ukhulula abantu namhlanje. Balimemeza igama lakhe ebusuku, ngibheke. Benze njani? Balimemeza igama likabani likamfundisi uDube. Igama ngoba lisemoyeni liyohamba libheke ebumnyameni. Nalifika libheke ebumnyameni igama lifike igama kutholakala ukuthi balimemeza ukuthi lisabele. Mara igama lihluleke ukuyosabela. Ngoba ezweni lakamoya kunento ebetheliwe ukuthi lele gama lela likwazi ukuyosabela kuleli altar. Liyophuma libuye. Bese beyaxake awusokhela sorry senginenza izwe lobumnyama but asithi kumnyama ngapha kuyakhanya ngapha. Nikhona bazalwane. Liyomenyezwa leli gama kuthiwa lisabele kuthiwa uyafa. Liphuma igama. Kuthiwa wegama la uyakhona awubizelwa ngakhona. Jika buyela la ubhilonga khona. Libuye igama lihlale. Bese beyaxakeka ukuthi kanti kwenzeka kanjani.
ngoba sithi sigadlile kodwa ngathi akugadleki, awu sithi sishayile kodwa ngathi akushayeki kahle, kanti sithi senzile kwangathi akwenzeki khona, kanti ingoba ezweni likamoya siyaphila.